Umgomo wesifundazwe eGauteng uthi wonke umfundi ozobhala umatikuletsheni kumele acikice umqulu wokuyibophezela ukuthi uzothembeka futhi uzobhala ngokuyimisela. Kunyaka odlula abafundi bamatikuletsheni eGauteng baphasa ngo-84.4%. Umnyango Wezemfundo esifundazweni uthi kulonyaka uyimisela ukwenza kangcono kunalokhu. 90% is our target as a province. So for us to get 90% principal and all those principals who are here, all schools must get 90%. Give maths. It's mathematics, it's simple. If you want 90%, everybody must get 90%. I get it. Uchilwane uthi umnyango wenze wonke amalungiselelo okuqinisekisa ukuthi lokhu kuba impumelelo. Commit to it and ensure that you abide by it. In life, there's always rules. Life is rules. These rules are not put there to make you suffer, but it's the rules that you need to learn to bring about discipline. Izivivinyo zakulonyaka zizoqala ngomsombuluko.